Ezamba phambili indaba namuhla sinikwe itayitela esabakhubazekile I-SANCO igxeka ukwesekwa kwababhekene nenkohlakalo kanti ke igxeka ukuphikelela kwe-EFF. Lezi ke izindaba zo-1KZNTV ifundelwa uSamkeliso Nqulunga ngikubingelele imbukeli. Ungqongqoshe zokuhlalisa kwabantu nokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uhambeleke indawo yasesikhaleni enyakatho nesifundazwe lapho kade keyonikela ngeitayitela lika 1.4 million kwisikhungo sabakhubazekile Disabled Organization. uSamuel Mthembu ongumphathi wakulesi sikhungo uthi bazizwa bejabulile kakhulu ngalesenzo sikangqongqoshe sokumnika ke ubunikazi balesakhiwo njengoba kade ke berenta eminyakeni eminingi edlule. Umvelase ke usho kanje ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV. Inhlangano yabakhubazekile Disabled Organization emva kokuhlala iminyaka kulesi sakhiwo isikhokhela ekugcineni sithole itayitela lokuba abanikazi baso. Leli tayitela ilamukeliswe ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu nemisebenzi yomphakathi uJomo Sibiya. La njengomnyango waka Public Works samsana noka Human Settlement ebesikade sizonikezela khona itayitela nobunikazi balendawo yala kwi-NPO noma inhlangano ezimele ebizwa ngezamani yabantu abakhubazekile abasebenza ngokuyikhandla okukhulu benza imisebenzi yezandla lapho abenza khona imisebenzi ye-textile bayathunga benza i-embroidery benza izinto ezisebenza ngobuhlalo sibona izinto eziningi abazenzayo kwasijabulisa kakhulu ukubona ukuthi abantu bakithi basebenza kanjani. Sathatha isinqumo ke siwuhulumeni ukuthi ezinye zezakhiwo zikahulumeni lezi ezikhona kufanele sizinikeze abantu bakithi laba abasebenzayo nabenza amabhizinisi bakwazi ukuthi bayisebenzise. Lowo ongumphathi walesikhungo uSamuel Mthembu uzwakalise okukhulu ukubonga nokujabula ngabakwenzelwe ungqongqoshe walomnyango. Kusikhiphe umthwalo omkhulu sekuzosenza sikwazi ukukhululeka sinxenxe nemboni zikwazi ukusilekelela umuzi wethu ukhule. Kodwa nje angikwazi ukuthi ngabonga ngithini khona le yanto ukuthi kuphela amagama. Ngiyacabanga ukuthi nakimi ngisesimeni esifana naleso angazi kufanele ngithini kodwa nje siyabonga kakhulu umsebenzi kahulumeni wethu awenzile ukuthi asinikeze lesi sakhiwo ngokusemthethweni. Ivalue yalesi sakhiwo siu-1.4 million. Le ndawo ihlala abakhubazekile abenza umsebenzi wezandla okuhlanganisa ukuthunga kanye nokunye. Obika yendabeni ze1KZNTV uPhilani Bhengu eRichards Bay. Inhlangano emele umphakathi I-SANCO eKZN edla ngakhezwelinye ne-ANC ithi ke ayihambisani namalunga awo ahamba ke izinkantolo kuyokweseka abaholi abasuke besolwa noma bebhekene namacala enkohlakalo. Le nhlangano ke isho kanje esithangamini sabezindaba eThekwini emva kokukhethwa kobuholi obusha bayo le nhlangano ngempela sonto. Unobhala we-South African National Civic Organisation okuyinhlangano emele umphakathi uSizwe Cele esifundazweni saKwaZulu-Natal uthi bazoqinisekisa ukuthi babuyise ubumbano kule nhlangano emele umphakathi emva kokungaboni ngasolinye namanye amalunga lenhlangano okwagcina kuphelela enkantolo. Ucelo usho kanje kulandela ukuthi le nhlangano yagcina ukuba nobuholi ngonyaka wango-2018 nobahlakazwa ngenxa yokuthi unobhala wangaleso sikhathi umnumzane Richard Mkhungo wayesolwa ngokwephula umthethosisekelo wenhlangano wokubiza imihlangano ngasese namalunga ezinye izifundazwe wase wamiswa kwaqoqa ubuholi besikhashana. Ucele uthi njengobuholi obusha abahambisani nenkohlakalo kanye nokwesekwa kwabaholi ababhekene namacala enkohlakalo ongabhekekile noma ngaba beSANCO okanye okwenhlangano ebawumbimbi nazo. Corruption kahle kahle ishaya abantu abahlwempu. Labantu thina sibarepresentile eSANCO ibona abafa kakhulu ngenxa ye-corruption. Senze isibonelo ukuthi uma kade kunemali ekuthiwa ayothenga imizi ayakha imizi for abantu abahlwempu bese kusuka isikhulu esithize siyifake ephaketheni nehle ngemlenze ubani olimele lapho ngoba ayilabantu abangenayo amakhaya abazoqhubeka basafarishe ngenxa yokungabi nazindlu. So sithe kona konke amalunga kaSANCO asifune nokubona nelilodwa ilunga kaSANCO ezobonakala ezinkantolo
lo supporter umuntu oyimholi okuthiwa corrupt ngoba okusho ukuthi silisana nento esiyimele. Ucele uqhubeka ngokuthi njengoba kuyiwa okhethweni lohulumeni basekhaya bazoqhubeka nokweseka inhlangano ebusayo oku-ANC. U-ANC usupportiswa ukuthi siyakholelwa ukuthi zonke lezi zinto esiyimele ezoSANCO ama-issues ezindlu, ama-issues amanzi aranayo, ama-issues better life for all, education. Sikholelwa ukuthi i-ANC kuphela ezokwazi ukudeliver lezo zinto esiyifunayo. Nakuba uSANCO ungelona iqembu lezepolitiki kodwa sine political interest. So i-political interest yethu isidrive ukuthi sizonqenqa amalunga ethu ka-ANC ukuthi amalunga ethu kaSANCO ukuthi awuvotele u-African National Congress. Ubesephetha ngokuthi anxuse i-ANC ekutheni ilungise izikhalazo zabasebenzi babo abangaholelwa ngesikhathi. Siphatheke kabi ukuthi u-ANC okuyinhlangano elela amalungelo abantu ukuthi ayikwazile ukukhokhela abasebenzi babo. Siyazwelana nabasebenzi ukuthi nje asikwazanga ukuthi sihambe siyojoyina abasebenzi ngenxa yokuthi sikwi-alliance no-ANC kodwa siyawunxusa u-ANC ukuthi awusicorrect leso senzo ngoba abasebenzi mebese bephumile kuba abasebenzi baba bahlali thina silithi abahlali njengoSANCO. Kanti kule nkomfa ebekade ibanjwe ngempelasonto eyedlule yokukhetha ubuholi uSizwecele ukhethe waba unobhala wesifundazwe usihlalo kwaba uDr Laurent Dube bese kuthi umgcini mafa kwaba uMafuthwini Mthembu. Ezindabeni ze1KZNTV nguDebogo wakwaSibisi ngibika ngiseThekwini. Intatheli esemkatshubomvu ebhala ngezindaba zepolitiki uWilliam Phungula uthi ke ukuphikelela komholi we-EFF uJulius Malema ekuphuleni ke imigomo ebekwe ibhodi le-National Command Council kanye nomongameli wakuleli uCyril Ramaphosa ayokhuvethe kuzobeka ke impilo yabantu bakuleli engcopheni. Iqembu le-EFF qhubeke umbungazo wosuku lwentsha eCenturion ePitoli kaphandle ke kwamagceke esikole i-8 lapho ke khona umfundi onsundu wakhishwa ke inyumbazane ngunogadwa kulesi sikole ngoba ke wayegqoke umfaniswano wezepolitiki. Angiboni ukuthi mhlambe abantu bazomthatha serious uMalema umesho kanjalo. Remember ukuthi lemgomo le ebekwe uhulumeni so they are mandatory anyway. That means umuntu engaboshwa umabe ezoyiphula anyway. So I doubt ukuthi abantu will listen to Malema and take him seriously because bazoboshwa, right? Abantu bakusaba ukuboshwa uma bephula imigomo bazoboshwa and I doubt ukuthi i-EFF iyoba namandla nabameli ubakhipha emajele. So abantu abaqhubeka impela bahloniphe imigomo ebekwe uhulumeni ngoba le migomo ibekele ukuphepha kwabo abantu, not for uRamaphosa or minister othile, right? Imigomo ibekele bona abantu. Uma abantu bebekashipha imigomo ibona bazogula bedinga phela usizo ezibhedlela. So abantu bahloniphe imigomo balalela uthini uhulumeni njengoba nje kubekwe izikhathi nezoba semgaqweni nandlela nje impela yokuhamba. U-Abulele Duma waseKokstad maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal nophila ke neyibalela imhlophe uthi ke uncamela ukuthi ke ayithathe yena impilo yakhe kunokuthi ke abulawe abathakathi abakholelwa ukuthi ke njengoba eneyibalela imhlophe izicubu zakhe zingumuthi wenhlanhla. Umthombeni kukusho lokhu kunkulumo ekhethekile abenayo lezi kulezi ndaba lo1KZNTV ngenkathi ke inhlangano engezinzuzo inathi Youth Development Foundation ibambeke isithangami nabezindaba ngenhloso yokuqwashisa ngokuvikelwa kwabo. Lensizwa enebalela imhlophe isiphila ngokwesaba lokhu kulandela ukuthi umfowabo ofana naye ngokwebala wasocongwa abantu abathize abangaziwa nalapha atholakala isidumbu sakhe sinezitho engaphelele emzimbeni. Lokhu ke kubeka ngokusobala ukuthi kwakumkhuba. Kuqhamuka ukuthi ubhuti wami ngendlela abulewe ngakhona after ubhuti wami wayengacholwanga ngezingane zamchola ebhizana. Bisingeke simazi even today bawafela kuphi bekuzoba sisilonda kuba ama-parents wami engasoze siphole. It's a rather sizibulale thina enzele abantu bazo-understand ukuthi abazali bethu balele lapha nokuthi uvele unyamalale. That pain ikubona angeke iziphole. Even nalena ayikakaphole because amaphathi kabhuti wami asawathole even today. Ugovernment akenzi lutho. Lesi sihlava sishaya sikhombe ikakhulukazi ke izinyanga nabalaphi bendabuko
Umkhizi ongumelaphi wendabuko endaweni yaseMlazi uthi ke konke lokhu kukwehlisa isithunzi sabalaphi bendabuko njengoba ke echaza ukuthi imisebenzi yakhe njengomelaphi wendabuko ayisebenzisi izicubu zabantu kepha ke kunguthakatha lokho. Bafowethu engeke ngisho ukuthi bangobani abathi nxa befika lapho behamba khona bese belimaza igama lethu kucaca ukuthi kwezinye indlela uyayithola usuzwa le ndabeni ukubone right handed ukuthi cha nangu ubanjwa ngabo umthetho impela bethu ugobela ethu uyasebenza kodwa manje ubanjwa nezicubi zabantu kakhulukazi labantu abamhlophe bafowethu. Ayikho leyo nto, ayikho inhlobo yomuntu ekumele kube iyona yakhe inhlanhla. Mawuyinyanga yangempela ayisinothi ukuthi ukhona umuntu ongathwena wakhe inhlanhla. Mawunjalo uyathakatha. Indabeni ze-1KZNTV kubika umndeni wambuze eMashobanene eMgungundlovu. Usomabhizinisi osafufusa ogxile kwezobuchwepheshe waKwaZulu-Natal uSibahle Mvubu uthi kuba novalo kokuqala amabhizinisi kwentsha kuleli ikakhulukazi ke sezindaweni zasemakhaya yikho okwenza iphuthelwe amathuba angayithuthukisa kwezamabhizinisi. Umvubu usho lokhu ngesikhathi abe-Trade and Investment umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha kulesi sifundazwe ubambisene nesikhungo iMoses Kotane Institute nezinye ke izikhungo bebambe inkulumo ngxoxo nentsha kulesi sifundazwe engosomabhizinisi ngenhloso yokubathuthukisa. Lentokazi sencane ithi yayingakazi icabange ingisomabhizinisi ukubona intsha yangakubi ibhuquze emakhaya ngemumva kokuphothula umatikuletsheni yikho kwamenza wafikela umqondo wokusungula ibhizinisi elizogxila kwezobuchwepheshe ngenhloso yokuletha ulwazi eduze endaweni yangakubo esemakhaya. uSibahle Mvubu obengumunye wentsha yakulesifundazwe ethola ithuba lokuthamela uhlelo i-Youth Business indaba ebehlelwe ngabe-Trade and Investment nabomnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha esifundazweni ngenhloso yokuhlomisa intsha esemkhakheni wezamabhizinisi esafufusa. Business lami, it's called Opulent Custom Creations. Into esiyenzayo ama websites, ama CVs, ama documentation nje adingala ibhizinisini like ukuregister ama business. Ihambile ngayo hlala eGoli ngabona ukuthi la ngiphuma khona abantu abaningi bayidinga le information enginayo, so ngase ngiyakhona ukuze mina ngizokwazi ukubasiza. Ngibona ukuthi la business belingekho compliant izinto ezidinga ngagovernment ukuze ngikwazi ukuthola ifunding, so manje sengizobuyela ekhaya ngilungise kahle ama BEE ami, ngilungise kahle ama business plan ami, iphinde futhi ngitshele nabanye ukuthi benze kanjani ukuthi soba baningi sothola ifunding sisizane sikhulisa umnotho wasemakhaya. Into engayisho ukuthi ungasabi lento leyo icabangayo yona emqondweni manje yenze, mohluleka uphinde uzame okunye, mohluleka uphinde uzame okunye, khona lokho kuyokwenzeka kulunge ngelinye ilanga. Ngaphandle kokuthi inyanga uNhlangulana ithathwa njengebhekiso entsheni, ukwanda kwesibalo sabantu abasha abaswele imisebenzi kungezinye zezinto ezidala ukuthi kube nezinhlelo ezifuze lezi. uBusigumede ongumphathi wezimali ophiko lezamabhizinisi ebhange iTALA uthi ke banohlelo olusha olubizwa ngeMasakhe Enterprise nalapho ke besiza khona intsha ngosizo lwenkece elinganiselwa ku50 million rand ukufukula amabhizinisi ayo. We offering financial assistance nikeza abantu like 50 million that is going to be abantu abasha abazobenza amabhizinisi in the township and rural areas. Uma ngabo bani oyintsha onebhizinisi as long as be BEE compliant siyakwazi ukuthi sibasize. So abafisa ukuthi masuno ID unayo umcabanga ukuthi okay nali ibhizinisi engifuna ukulenza ngaba yini nje ufuna ukuyenza as long as izokwazi ukuthi ifit because sigcina ku2 million ifund yethu sikunikeza yona but sinanikeza nombani as long as uyazi ukuthi ufuna ukuyenzani ufuna ukwenza kanjani udinga malini uyeza eTALA sikwazi ukuthi sikusize. Osomabhizinisi abasafufusa ababesebethola ithuba lokukhangisa ngomsebenzi wabo baphinde bacoshe ulwazi lokwadlondlobalisa. uNeve Umachi ongumphathi kwa-Trade and Investment uthi ke bayazi ukuthi kunezikhalazo zokungabhekelelwa kahlehle kwentsha eseyindaweni zasemakhaya ngakho benza ngakho ngokusemandleni ukulivala lelo gebe. Our plan is to roll out the program and to take it out into the rural areas. We have a township and rural economy strategy that we have developed that also does not seek to empower youth only from the city center, but also incorporating youth in the townships and youth in the rural areas. In the rural areas, of course, the bigger challenges that we find the youth are being, that they have problems in is in the availability of sectors that can really support them. You find that it's predominantly agricultural, so we then have to look at opportunities that support the agri sector.
But we also have small-scale manufacturing opportunities that we're wanting to push in partnership with our mother department, Economic Development, Tourism and Environmental Affairs, as part of the youth section to actually push youth entrepreneurship in the rural sector. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuNtombi Khwanavubu eThekwini. Ikhansela la kuWard 1 ngaphansi komasipala iMandeni inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMlungisi Shelembe libungazeke inyanga yentsha ngokudlulisela izindlu ezimbili emndenini eswele eGingindlovu nasenqutshini. Ekhuluma nethimba lezindaba lo1KZNTV uShelembe uveze ukuthi kuyathemba sizobuya isithunzi kulomndeni njengoba bebehlala kwindlu eyodwa bonke futhi engokho esimeni. Emva kokuba ikhansela kuWard 1 eGingindlovu ngaphansi komasipala iMandeni lazibophezela ngaphambilini ukwakhela lo mndeni wakomchunu ngenkathi kunesigameko sokubulawa komntwana lisigcinile isethembiso labuya ukuzokwamukelisa lo mndeni indlu yenegumbi elilodwa. Kanjalo lo mndeni wakwambonambe enqutshini nawo uphinde wahlomula ngendlu oyakhelwe yileli ikhansela. Sithathe ukuthi ngalenyanga ngenyanga yashona ngayo ingane nalolu suku lwanamhlanje ukuthi asihlanganeni sizonikezela ngendlu esasithembise ngayo ukuthi sizoyakhela umndeni esikhona ke njengamanje siyakhiwe siphelile esifisayo ukuthi umndeni esinethemba lokuthi umndeni uzokwazi ukuthi usizakale usube nendawo la uzokhosela khona ngoba siyakhumbula eqaleni bebelala osisi belala nabafowabo endlini ebekuyona ibiyodwa ekhaya. Imndeni ehlomlile ngezindle zakhiwe ikhansela ngokusizwa elisebenzisana nabo uzokwelisa okukhulu ukujabula kwazisa isimo ebihlala ngaphansi kwaso besingesihle. Izindle sezakhiwe ikhansela zilangisela kwi-13. Sibonga ukujabula okukhulu phezulu komsebenzi esiwenza lo ikhansela ukuthi lisibekele indlu nasizwe ekhaya sifudumele singabamchunu sizingane sisodwa. Siyabonga ke ukuba sihlanganyele bebe sikwazi ukuthi bebe nathi sikwazi sizwe singasodwa nathi la emphakathini. Ngendlela okwakuyiyona la ekhaya ngisaba ngayidela ngamtshena ukuthi hayiboba ukhansela uzuze la ekhaya. Wafika nangampela wafika wabona naye ukuthi kunjani. Lesi senzo sekhansela sishawelwe ihlombe nawupholi bomdaba endaweni kwazisa isimo salemndeni besingesihle. Ngizobongela umndeni wakomchunu ngendlu oyakhelwe ikhansela nomphakathi ohamba nawo ukhansela balekelela ukuthi balekele izingane obelala phandle zingendawo yokuhlala zilala endlini eyodwa ziwu5 ziwu6. Sike sibonga okukhulu ukhansela. Sibonga kakhulu ekhanseleni la kwaWard 1 into eliyenzile la ekhaya kwaMbonambe ngendlela bokuyiyo nathi besixakekile ukuthi sizokwenza njani. Ikhansela liveze ukuthi lisazoqhubeka nokusiza umphakathi oswele. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eGingindlovu. Intsha evela ezikoleni ezahlukene kwasokhulu igubhe inyanga abantu abasha ngendlela eyahlukile njengoba bebefundisana ngemidlalo kabamonwakude kanye nokulingisa. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV umhlelwa lomcimbi obuseholo lomphakathi kwasokhulu uThemba Thango uthi baboneke kunesidingo ukuthi bahlanganise intsha yasezindaweni zasemakhaya ukuze nayo uzokwazi ukuthuthukisa amakhono ayo. Iqembu lentsha ezibiza nge-impilo drama yakwasokhulu ihlanganiseke abafundi besikole ezahlukene kuyo le ndawo yakwasokhulu ngenhloso ukubafundisa nokubagqugquzela ukuba bawuthande umkhakha weziqaqedi sizungu kanjalo nezamafilimu. Lena ke indlela abahlele ngayo ukugubha usuku lwenyanga yabantu abasha ngokuthi ke basithuthukise ngokwamakhono. Since siSokhulu Film Production esinempilo drama ngaphansi kwayo sifisa ukuvundulula amakhono. Sithe asiye ezikoleni since kuJune 16 siye ezikoleni fike sicele izingane ukuthi zizokwenza ama performance ukuze sizokwazi ukubona ukuthi abantu bayithanda acting ukuthi kuphela emakhaya acting ibukeleka phansi. And okunye sikufisa kakhulu since siyimpilo drama ukuthi even nasezikoleni lezi ezilocal la abayifaki drama ezikoleni because izingane zitalented it's just that kuphela ayikwazi ukuthola idrama la emakhaya. Intsha elithokozeleke kakhulu lolu hlelo njengoba bethi nabo ngelinye ilanga bafisa ke ukuzibona sebevelele emidlalweni ethize yakamabona kude. Ngizodlulisa ukubonga ngosuku lanamhlanje kwi-event evela kwimpilo drama. Isifunde sitholile ukuthi nathi sigcine sesi-act siveza amakhono ethu.
Zobonga ukuthi ngikwazi ukufika la njengoba kade sibiziwe sengibona okuningi kufundile ngokuthi fanele sikwazi ukukhipha amakhono ethu. Bukeleka ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14 rand 11 cent maqhathaniswa nedola lasemelika libo 19 rand 60 cent maqhathaniswa nopound waseBritain libo 16 rand 80 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libo $1,785.54 cent ounce kuthwolo ngahluziwe wona ubo $73.08 umphongolo. Bukeleka ke sibheke engosini yezemidlalo. Usiphiwe Mabika weSabhuza Youth Development ngaphandle kwedolobha impangeni uhleleke imidlalo yentsha ngenhloso yokulwisana nobugebengu obukhungethe le ndawo. Ekhuluma nezimba lezindaba le-1KZNTV uMabika ukuveza ukuthi intsha eningi izibandakanya ke nezinto ezingalungile ingakho behlele imidlalo ukuze kube khona ke okwenzayo intsha yakule ndawo. Intsha yaseSabhuza ibungaza usuku lwentsha ngendlela ehlukile ekubeni enye intsha ibigxile kumanzi amponjwana. Lentsha ihlela imidlalo ukuze intsha ingabe uvanzi igcina seyenza izinto ezingalungile. Intsha iqeda isikole ingazi usizokwenza njani ngenxa yokuswela ulwazi. So bagcina bengazi ukuthi benze njani, bagcina be-engage kakhulu kwi-crime okuyinto ebhedayo ke for youth. Intsha biyingxenye yalemidlalo izokwelisa ukujabula ngokubungaza lolu suku ngezemidlalo. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi nathi endaweni yangakithi kwenzeke into enjena. Akekho becabanga ukuthi ngaze kufike lana kodwa ke siyabonga ukuthi sekugcine kwenzekile. Lapha bekunemidlalo yebhola lezinyawo lomnqakiswano kanye nokuzivocavoca kanti intsha biyiphume kubuningi bayo ukuzobungaza lolu suku oqale ngezikhulumo ezahlukene zokuhlumelelisa intsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abani maphumulo eSabhuza. Bukeleke nasi isimo sezulu esikalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni nizoba nemkhemezelo amazinga okushisa u13 kuya 22 degrees eThekwini u12 kuya 22 degrees eMgungundlovu Ondo ngasibomvu u7 kuya 23 degrees uLunde Mashona u8 kuya 22 degrees eXhobheni Mantente u4 kuya 20 degrees phethe ngeFriday Filidi u5 kuya 17 degrees. Bukeleke ingakho bese kuphathele zona kuleli sonto sihlangane ngesikhathi esilandelayo nginifisela impela sonto emnandi.